Umfundisi wami kuyinjabulo kakhulu ukuthi ukhona namhlanje. Ngifuna ukuqala la, ngizoqala kahle ukuthi uzalelwe binani nanani, kodwa yazi ngichaza nje leyo ukuthi uCEO. Yes. Wenkampani enkulu futhi. Hallelujah. Inkampani sinesikhathi esingakanani? Inkampani from 2010. Ineminyaka 13 years manje. It's been a long journey. Inkampani uphethe ngala ithuluzi, uphethe ngala isikhali sokukhola. Kunjalo. Hayi ngishaya izandla mina ngoba sithi lana sebenza mzalwane. Siyakuthanda kakhulu lokho. Mawukhula ekhaya njengoba ungumfundisi. Sitshele ukuthi inhlansi yokholo uyincele kubani? Awu mina phela ngizalwa uMadlamini lapha owayekhonza endaweni ekuthiwa Assemblies of God. Okay, siyalazi kakhulu ibandla. Ibandla lika Babubheni. So manje la mangizalwa ugogo wami ozalwa uma ube umprofeti. Umkhulu ashumayela. So ngeke ngisho nje ukuthi mina ukushumayela kwami ngakuncela kumkhulu, uprofita kwami ngacela kugogo. Ugogo wayengumprofeti. Oshisa bhe. Yabona wayengumprofeti okwazi ukutshela ukuthi bilisa amanzi etiya ngoba ngo11 kuza umambokazi uzobaqoke ihembe elibovu noma eliorange. Afike kwangempela. Nokuthi afikazi ukuthi una yiphi inkinga afike. Nogogo wayekhonze Assemblies. Yes. Ezambulo. Yes. Awu sokane madoda. Tongue talking akhuluma izilimi. Nje ukuthandaza nje ngezilimi into yasekhaya noma siyolala nje ebusuku ngabe sikhuleka bokuthi usathi usalalele uzwe ugogo asaqhuma ngezilimi. Nasekuseni nje bese ugogo ke beka very strong umthandazo wasekuseni. So besizwa ngaye asamemeza ekuseni asipha ibusiso. So nje mina noma sengihamba ngiyengitshela abantu ukuthi ngine bank or nginebhange lezibusiso zomkhuleko wabazali bami. Ayi ngiyayitshontsha nami leyo. Yabona le mkhuleko yogogo bethu, le mkhuleko yabazali uthi sinebhange. Hayi uzoyizwa sengisho. Angikho ngesilungu bathi angikho phuwa makufika kwimkhuleko. Ucebile. Ngicebe kakhulu. Umlalelo sekhaya khona oshoyo ukuthi hayi nami nginebhange lemkhuleko. Uyazi ubusisi umuntu onebhange lemkhuleko yabazali nabantu abadala basekhaya ogogo. Ingakho phela sithi inyanga yamagugu. Okunye okungamagugu ethu imkhuleko esitholile kubazali bethu. Ayi mfundisi wami. Imkhuleko esishela abantwana bethu. Yabona nje basimela kunemkhuleko engiyazi kahle ukuthi ngeke yenzeke ngesaphila. Isiyokwenzeka kubantwana bami bowenzile bochichima nakubazukulu. So sazi kahle ukuthi awuhlali ungenalutho ebhangi. Ufake uhlwanyela kumkhuleko. Simi phezulu kwemkhuleko yabazali bethu nogogo bethu nomkhulu bethu. Ukhulela ekhaya kubo kama bakhonza eAssemblies. Kubo kababa babekhonza kodwa. Awu kakhulu ekhaya ematshaleni bakhonza eLuther. Nje ubaba shangisha amacilongo impela. Ngenhlanhla ke abazali bami bonke basaphila. Nginalogogo nje sonjwe naku 90 ozala ubaba usaphila. So sinalesibusiso nje selo life ekhaya. Umkhulu la ekhaya njengoba kade umshumayeli iyiphi into ayitshala kuwena? Yazi umkhulu njengoba umshumayeli watshala into eyodwa ukuthi uNkulunkulu ayikho into emhlulayo. Yazi umkhulu used to say things enga understand athi asikho isono esimdlula uxolo kaNkulunkulu. Athi ayikho inkinga endlula amandla kaNkulunkulu. And umkhulu wayengaba ngumsindo. Yazi he was a teacher. If ukhuluma nge5-fold ministry wayefundisi wethu. Athanda ukuthi athi sengikhuluma njengomuntu manje. Awu sukane madoda. Athanda incwadi zikaPaul ayishaya geqa amagula. Usebenza lapho umkhulu? Umkhulu ngaleso sikhathi usebenza egarage. Yazi labantu ekuthiwa ama petrol attendant. Faku petrol. Umkhulu nogogo bafika okay bebasebenza emajardini. Ngizama ucabanga legama lamajaridi ngesilungu. Isejardini. Qhubeka adlutho. Siyalazi. So umkhulu lapana kodwa yena wayesebenza emajardini asebenzela abantu bebangamaJalimani.
kakhuluma isiJalimane nje mina isiJalimane ngasifundiswa umkhulu yeah uyakwazi nje ongibingelele good morning nabo danke schön wie geht's ganz gut I know that from umkhulu so he taught me that and then kude maqhubeka ke umkhulu wasesebenza bahamba ke laba abantu baseJalimane wasesebenza eShell laba bazi nje ePitretief or eMkhondo kunendawo kuseShell ilapho wena ngaqala khona itoho lami lokuqala ngathola lapho ungakanani okay angisakhumbuli age but I remember ukuthi ngangila ku standard 5 umkhulu lo wasiyala wafaka loluthando lo lwamabhizinisi nemali la kuwena ngangenza 300 rand per night ngangena naye angibe ngifunda isikole umkhulu asebenza night shift so enza wayengena ngoba 6 to 6 yeah so mangena ngo6 angene nami mangabafaka upetrol mina ngizobe ngigeza amafastela emoto bese ngithola lento ethiwa ama-tip abantu bangikhangezise engangibuya ngibubovu waqala owusomabhizini khona lapho ingane angikaze ngijabule kanje ngoba every weekend or every time I was looking forward to a weekend ngoba bengazi ukuthi hayi ngizoba bovu so ngaqala lapho ukuba nemali angizange ngisayeka awuzange sabheka emuva esikoleni umuntu onjani ngoba manje ngikubuka nje umfundisi wami unenswebo yokuganga yazi ke baye bathi looks at the CV ungabona ubuka kanjalo ayihlamka kubisa cha esikoleni bekhamba kahle angikaze ngifail angikaze ngiphinde iclass kodwa ke bengiyilaba nje bakunabantu abashayelwa abakhulumayo babangumsindo hayi cha impela bengihleze ngikhona ubizwa noma ungazange uma ungekho esikoleni kuthiwa sibiza abakade bekhuluma namhlanje sithembiso umtshali kuthiwa akekho esikoleni kuthiwa ngoba siyazi ukuthi vele uyakhuluma nje uhlala kunjalo nje kwakwaziwa nje nokuthi ke ngangiyithandela nje umculo lo wamakhwaya yeah I was very bubbly and ngithanda abantu uthanda ziphi izifundo iscience nje physics biology and so on maths into engiyithandayo even namanje it just makes sense thina siyithanda one of the things is enganga understand ukuthi fanele ngifunda ama notes yabo esikoleni la sasifunda khona mam bishop kwakunento ethi othisha babhale ebhodini manje kumele ubhale lawo ama notes lawo so biology sasifunda kanjalo ubhale lapha can you imagine uzobhala the entire thing the functioning of the kidneys or functioning of the heart ubhala abo aorta nabo left ventricle and all those things uphinde ukudweba sasikudweba nokudweba because ama textbook beyangekho now bese ngiyaphuma futhi ngiyofunda history angadawungeke wathanda imaths nephysics at least ama notes wayemancane la thina ke sasithanda ama notes nathi zayithanda lama notes even today yabona bahle ndawo anginama notes angikwazi ukubhala ama notes ngoba angiwathandi ufisa ukuba yini ngesikhathi ukhula ngicabanga ukuthi ngizoba udokotela ngoba kwakunodokotela wangakithi wayehamba ngemoto enhle kwakuyipajero yabona nesondo ngemuva imake so wawuthanda imoto kadokotela wasuthanda ukuba udokotela exactly kahle kahle ngangithanda lokho ngithanda noba iphoyisa ngoba amaphoyisa ahamba ngemoto ezinhle ngibona ezigijima yabona zihamba fast yazi mawusasomfana uthanda imoto so ngangithanda lokho naludokotela ngangazi ukuthi yini engiyithandayo ngayo kodwa ngangithanda impumelelo ngangiyibona kuleya dokotela waqeda standard 10 waphasa kahle kodwa ekhaya isimo sangavuma ukuthi uyevarsity kuthini mawubona abanye abantwana bethi ngithathiwe mina eVets ngithathiwe mina eUKZN kwakusa University of Natal ngithathiwe mina ongoye kuthini emqondweni wakho wathatha siphi isinqumo yabona awazi ushayeke empilweni more than ukuthi ushaywe ukuthi abantu bocabanga ukuthi niyafana nabo bese uyabona ukuthi anifani ayikho into ekuphula umoya ekuphula inhliziyo njengaleyo ngoba ngangibona abantu esikolweni abanye ngangibahlula beze kimba ngizobachazela imaths ukuthi isebenza kanjani ngizobachazela noma isiphi isifundo kodwa uma ngabe sesiqedile saphasa sibona sibaya ema-university mina ekhaya yikho imali that broke me because ngangicabanga ukuthi mina ulwazi it's enough kanti no
there are other things. Imali. It matters the background ubuya kuyo. iBhayibheli lithi imali impendulo yakho konke. Exactly. Yakubamba. Yangibamba nokuthi angiphasanga ngamalengiso ukuthi ngingathola amabhazari lawa ovela abantu bak-invite. Ngaphasa kahle kodwa ngizange ngithole straight A's. No, I didn't. So now vele ngangazi ukuthi ngeke ngithole ibhazari. So kwavela kwashuba. But again siyambonga uNkulunkulu ngokungipha ugogo nomkhulu ababekwazi ukuthi bangiphe ihope njengoba bengisho nje ukuthi ngifika kulesimo sokungakwazi ukuya enyuvesi ngihamba namazwi ahlala khulunywa umkhulu empilweni yami ukuthi akahlulwa yilutho uJesu. So ngiyazi ukuthi ngiyehluleka. Wenze njani ke masubona ukuthi akuyeke varsity? Then another thing engangifundile kugogo nomkhulu ukuthi you must always do what needs to be done ngaleso sikhathi. So ngazibuza ukuthi yini efanele ngiyenze kwafanele ukuthi ngihambe ngiyothola umsebenzi. Ilapho ngaqala khona ukuba security. Uyofesa manje? Yeah, ngaba umantshingelani. Manje security angikhulumi IT security no. Cyber security izinto engizenzele later lezo. Khuluma ngoba umantshingelane ngime gateini ngiphathe induku. Ufika kanjani lapho? Kunendawo lapha ngasekhaya kwakuthiwa kuse iplandawo Emondi Craft. So lapha na Emondi kwakuna kuzoba nalento le shutdown. So benza balungisa imshini bavale nje kancane. So basibiza ke kusezwa ukuthi bayaqasha. So nami ngihamba ke. So ngaleso sikhathi kwakufike kuvalwe isango bese nifaka ama ID bese induna ebengale ngaphakathi ikhetha ama ID. So neyami yatonyulwa ke. I-ID ngisho le green yabo lenkulu kwakungakafiki lamakhadi lapho. So nami ngatonyulwa ke. Satonyulwa saba baningi maybe la ko-20. Sasesihlukaniswa phakathi ke igroup enye yangakusokudla thina sangasokunqane. Masifika lapha ya sebasichazela ukuthi cha nina njengoba simntomolile nizoba ama security. Ayibonakala ke lapho. Konakaliswa yini? Konakaliswa ukuthi one angikaze ngibe security. Noma ungibuka nje anginayo inswebu ukuthi mina ngihlale egate. Two ekhaya ngaleso sikhathi ugogo nomkhulu sebashonile and manje sine responsibility ukuthi kumele sikwazi ukuthi siphilise. So angisenayo iluxury enganginayo ne-backup. Ngoba uNkulunkulu uyayenza lento ukuthi uma ngabe afuna ukuthi ukhule asuse izinto ekade zikusiza, asuse abantu ekade bakusiza so that inkazimulo yakhe izobonakala kuwo. So sometimes mawubona uNkulunkulu aqhelisa abantu empilweni yakho hayi ngoba uNkulunkulu ukukhohliwe but ngoba ufuna ukuzibonakalisa. Ayi amandla nawo. Ya bakuqasha ke waba isecurity uthi wawuyibuka nje nawe uyibona ukuthi kodwa mina yini wawuthambile wawubona ukuthi ngisho isigebengu la singafike No. Hayi. Mina ngangingazi nje ukuthi security lalela ngahola 320 rand fortnight kusho ukuthi after 2 weeks solo 320. Nayo nje inkinga yokuqala. Yini le eyikhalisa? Yingenxa yokuthi iphupho lakho belilikhulu kakhulu kunala uzibona ukhona. Akusinokuthi lalelikhulu lalelincane lalihlukile. Yabona nje ukhaniswa ukuthi ungene ekubeni u-security ungaqondile ungalindele uhambise wena iID lapha yana wacabanga ukuthi mhlambe nawe uzobizwa kuthiwa ngene office. Ngangithi ngizoba operator mhlambe operator yemshini. So ngicabanga lokho. Sevesane bayakubiza bathi manje ngelani futhi awuna ndlela yokuthi unqabe ngoba uyawudinga lo msebenzi. Kakhulu nokuthi phela la sasikhula khona ngaleso sikhathi into yama security engayisiningi nje obiningi manje. So kwakungathi umsebenzi odelelekile. Mhlawumbe ukhona umlaleli okhona nje ekhaya oyi security. Ayikho into wrong by security. Ayikho ngempela. Sonke kufanele siqale somewhere. So mhlawumbe futhi ungaba yi security ugcine sona nebusiness lokuba yi security wenze imali uphumelele. It's a good career. Hayi i-career yangempela nje abantu abangakwazi ukuyilandela. So but at that time sasingaka understand lento le. So ngangena ke ngakhala kakhulu kodwa ke ngaqhubeka. Ngoba wenze njani ke kumajida ngoba phela ungene la uthi khona nabantu kade bahlula semavasithi usungene la uphatheke kabuhlungu wenze njani uyazifihla uphila kanjani? Kwazi ukuthi nami ngisevasithi.
So angisasiluvanzi. Utshela abantu ukuthi usevasini. Hayi sonke sambile. So manje ngiyahamba nginyamalale nami and then futhi ngene ebusuku. Ngena ngo6 ebusuku ngiphume ngo6 ekseni ngenza night shift ku right. Utshela abantu ukuthi usevasini. Yeah, nama ngikho. Uyabona? Hayi mfundisi. Uyabona awukaze ushayeke empilweni uma ungakaze ushayeke to a point ukuthi ucreate story. Ucreate story lesi wena osifisa engqondweni yakho. Usikholwe futhi. Usikholwe. Yabona so kwafika leso simo ke and ukhumbule at that time angithandazi angisindiswanga. Kodwa ngikhulele eSunday school ngikhule ngena Assemblies of God. But mina nje ngithembela uNkulunkulu outside of making a personal decision yokuba mzalwane. Okay, ufihlile uqamba manga utshela abantu ukuthi wena usevasithi ungena u6 to 6 uphuma ekseni so akekho kubonayo. No, nokuthi mangiphuma ngine strategy yokuthi ngifake i-uniform ngifake kubhaka ngifika ngigqoke mangifika phambili emsebenzini. So nje ngasekhaya akekho kubonayo ugqoke i-uniform. Hayi, abaningi nje bayazi ukuthi ngaba security kodwa abangibonanga. Abanye abazi, abaningi bamangala nje. Naye ngiyaba security because kwakuyinto efihlakalayo. Konakala ke uma ngabe usupervisor lo omlungu thizeni asadecide ukungishintsha angifake mina. Hayi konakala ke lapho ngithi ngisahlele ukusasemnandi usupervisor uyangishintsha sokuthi ngene ngo6 ekseni ngiphume ngo6 ntambama and then uyangisusa laba baziyo eMondi kunendawo ekuthiwa i-digester plant or i-wood yard la ama-truck lawa afaka ingodo afike azideliver khona. So ngangisebenza lapho kungasemuva and ngangisebenza ebusuku. So uyangikhipha uyongisebenzisa phambili efront la kunama office khona abantu abangenayo bazosebenza kwa finance kwa HR kuphi bangena lapha phambili nevakashi sifanele ivulelwe yini. Hayi ngabona ukuthi hayi cha ibhemile kakhulu. Hayi ngabhemanga ayudlile ugwayi nje. So ayiqaleke lapho ke ngisebenza kanti ilapho kuNkulunkulu ezoshintsha impilo yakho kakhulu. Wasebenza esangweni uyakhala wena unamahloni ngoba uthi mina ngokwami akona la bengifisa ukuthi impilo yami iphelele khona la ngiyakhona kanti uNkulunkulu yazi bekhona kathi uNkulunkulu wama setup uyakuset up nje ukususa lapha uzokubeka la kanti uzokuhlanganisa nomuntu ozokuthatha ayokuvula amehlo bese kuvulela ikusasa lakho uDestiny helper. Sixoxele ukuthi kwenzekani. Ngo day 3 ngithi ngiyasebenza lapha esangweni kufika imoto enhle nje nabo 10 ngiyayivulela kodwa ngoba ilanga lashisa nje ngithi ethi ngimbhalele ngoba kwakunebhukwana nje ofika ugcwalisa uma ungena ngithi hayi ngizombhalela lo yamnumzane angene umhlonishwa bese uyaphuma nje ngenkathi zama lunch masabuya futhi ngiphinde ngimvulele ngimbhalele avela ahambe kancane nje besami isimoto yakhe ngisesangweni bese ashaye ikuthiwa ibhelo ihood ngigijime ngiye efasteleni lakhe afika ngibuza ukuthi ufunani la ngithi mina ngiyasebenza umhlonishwa athi hey ngithi ufunani la egate no ngiyasebenza what do you mean angibuza ukuthi unawo matric ngithi nginawo akhipha i-business card yakhe angijijele ngayo athi ngifaxe i-CV mangithi ngiyayibuka le business card yakhe ibhalwe group HR executive shutha abantu abaqashayo lapha engangamazi hayi ngiphuthume ngifaxe i-CV yami same afternoon khona isihlobo sami lapha esasebenza kwaShali simfaxele yona impela ngiphuthume ngifone ngoba bangekho zonke le ama-phone nama-emails hayi bangifaxele akuphelanga isikhathi esingakanani ngabizwa ke for interview eRichards Bay manje ila ngaqala khona ke ukwenza i-apprenticeship. Utholwa umuntu ngoba bayazi abalaleli balolu hlelo ukuthi sike sayikhuluma leyo ukuthi uyamdinga umuntu kakhulu. Ubona umuntu umile esangweni usebenza njenge security ukubuza ukuthi ufunani la uqeda ukunika ikhadi elishintsha impilo yakho yonke.
Absolutely. To an extent ukuthi uma ngifika eRichards Bay kwinkampani ngase ngilindelwe. It's just formality ukuthi ngaku-interview. Ngase ngilindelwe ngabekelwe izinto zami eceleni kwathiwa nje kunomuntu osuka ePetrediff mill or eplanting ozala. Ufike wenziswani ke lana? Afika ngenza millwright. Yini millwright? It's a trade, a combination electrical, boiler making and mechanics. So it's a trade. So it become an artist. Oh, of course. Now indawo emnandi. Awusakhokhi. Cha, into encane le. Bangiholela manje. Sengihola I think 2.8 a month, and then number 2 mind 2.8 to 2,800 per month. Bangineza ukudla, and then ngihlala eflatini yenkampani. Ngisho noma ngifuna ukuya edrobheni ngivele ngitshela isecurity libize i-transport yala plantini ngihanjiswe. Sengiyinto enkulu kabi. Hayi, impilo yami yashintsha kakhulu. Hayi, uyahola, ufunda mahala, uhlala endlini enhle, uhlala eflatini manje yonke into. Uyatetemuka. Angisadla amasi. Ngenkathi ngi-security sasine ration yokudla amasi. Naniphiwa wona? Yes. Amasi nophuthu. Naniphiwa umqashi? Nasiphiwa umqashi. Awu, nani phambili nje. Manje sengingena enkantini la kungenwa ngama-coupon khona. Hayi, sengidla ukudla okuhloliwe. Nami ngabona ukuthi uNkulunkulu has make it. Ngoba ngifuna sijaheke siyofika la ekutheni lokho esikulandele kona namhlanje ukuthi owusomabhizini omkhulu kangaka. Ngifuna ukwazi uhambeleni la kule nkampani, uboneni, usawumfana phela usakhula. Hayi, lapho ngahanjiswa uyazi uma i-success ungayazi ikhanda livele lishise nje du. And ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngilehlobo zami lapha kwamadida empangeni engwelezane. Actually bomvini, hayi la sengwelezane bomvini. Ezangisiza kakhulu ukuthi mangiqala ukubona lezi zinto ngibe grounded. Bangikhulisa. Uyabona kuyasiza ukuthi ube nabantu abakubhekile obasabayo abangabazali. So ngasizakala kodwa hayi ngaqhubeka iambition ngoba ngathi mase ngihleli lapha ngabona abantu bahamba ngeimoto lezi ezinhle zaka Telkom. Ngathi nami sengifuna ukuhamba ngalo. Lendawo yokuhlala eworkshop. Ngiqonqothelana nami. Awaneliseki mfundisi umtshali. Uhlezi uhahela okunye okungcono. I knew ukuthi there's something better, and I knew ukuthi ngumuntu wabantu. So lento yokuhlala eworkshop yangangisebenzeli kahle. Wabona abantu behamba ngeimoto ezinhle. Kanti. Wathi ngifuna lokho yana. Nginephepha ndaba lapha kuthiwa ilanga. Ngavele ngalibona likune position ebabakhangisile lapha nawo nga-apply. Bangithatha. Nakhona mabase bangithatha ke bangithatha bangisa. I'm still learning. I-millwright ngifunda unyaka owodwa. Angayiqedi nokuyiqeda. Bavele bangithatha nalapha manje sengizofunda i-telecommunication as a technician. Bangithatha ngaya e-college yase-Telkom esempilo enye eGoli sobe siyana. Bangifaka nasesikolweni ke manje sengiyofunda i-electronics. Kwangaba mnandi kanje. Imaki ukuthi cha uyazi ukuthini sengikwenze konke lokho kodwa ngifuna ukuqala ibhizinisi. Ngifuna singene la ngoba angifuni basikhathe emagogo kanti awukamkhuthazi umlaleli. Namhlanje engikulandele kona ukuthi uzokhuthaza umlaleli ukuthi mawumKristu uyakwazi ukuba sesibhizinisini, kuvumelekile futhi ukuthi wenze imali ngoba imali impendulo yakho konke. Lithi izwi kuncwadi kaLuke Luke 19 verse 13 lithi you must do business until I come. Yeah, you must do business until I come. Sebenza ngize ngibuye. Ama-talent. Wathi hambani niyosebenza kuma-talent. Nisebenze ngize ngibuye. Uyicala ukuthi uhlale phezulu kwe-talent umzalwane ungasebenzi kulo. Kumele uma ngabe yabona into inkinga kakhulu ukulinda i-perfect moment ayikho into enjalo. Uthi koze kube khona isikhathi esilungele, mhlambe ngiyoba nemali, ngiyoba ready. Mhlawumbe abantu bazongithanda, mhlawumbe abantu bazothi wow, you are a blessing. Abantu abakusho lokho, abantu bakubona uma ngabe usujulukile zakunetha. Kuyima bathi you are such a blessing. Inkampani yakho uwenzile group, wenzani? Wenzile group khona manje the biggest part of our work si business consulting firm. So sisebenza nenkampani business to business ezifuna ukwenza ukuthola ifunding from ama bank
So sizakhela ama-business plan, sizakhela ama-financial modeling and so on. Ngoba kunzima ukuthi ukwazi ukuzenzela lento le ungakwazi uzenzela kanti usomabhizinisi awutrainwanga for long. So sinama-consultant esiwaqashile afundile kakhulu akwazi ukwenza lezi zinto lezi. So that's what we do. Another thing esiyenzayo siza inkampani ukuthi abanye sibaqalile kodwa i-access to market is a problem. Ngamanye amazwi nginawo umkhiqizo kodwa ngazi ukuthi ngizowuyisaphi kumbe nginama services ngigudi kulento engiyenzayo kodwa ama customer awekho mhlambe lento oyithengisayo thina soyithatha soyithengisa eDubai or sithathe sithengise eChina. Uhlangana kanjani ukuba umfundisi ube uCEO wenkampani enkulu kangaka yenza into ezingaka akuhambi kuxabana akuhambi kuxeke ibalance uyenza kanjani? Lutho lapha e-upper room ngumfundisi masiqeda nje upper room sithi amen ngisewenzile or ngikwifamily yami. So you balance, and one of the key things zokuthi ukwazi ubalance it's delegation. Ungafuni ukwenza yonke into. Ngikuzwa kahle. Ungafuni ukwenza yonke into. Vumela abanye abantu, vula eminyango namasango ukuthi abanye abantu bafike bazokwenza. Multiply, duplicate yourself. Ziphinda. So that uma ngabe ngihleli la studio kunabantu ababhizi abenza ama IV drips eChichima ngoba it's one of our companies. Njengoba ngihleli la kunama consultants nama engineers abhizi enza i-data center kwi-IT. Kodwa mina ngila. Ngamanye amazwi siphinda. Uma usomabhizinisi ngifuna leli gama olishoyo, uma usomabhizinisi eqinisekisa ukuthi uyaziphinda wena ukuze ungathi uma ungekho wena kufe yonke into. Actually, your value it's ila utheni uziphinda kangakanani. Because uma ukwazi ukuyiphinda ebantwini abawu4 mhlambe wena uma ukwazi ukwenza i10,000 rands nge-hour kusho ukuthi uzokwenza i40,000 rands nge-hour. Balalela njalo abazalwane, sebenza mzalwane, siyafunda la siyakhula namhlanje. Mfundisi wami kodwa ke kafushane inselelo oyibonile neyinkinga uqale ibandla i-upper room angithi? Yes. I-upper room likuphi ibandla? Lise-Midrand. Egoli Midrand. I-upper room ibandla ngala waphinde waqala iwenzile group ngo-2010. Iyinkinga ohlangabezane nazo uma uqala lezi zinto ngoba bakithi ukuba sebhizinisini akuwona umdlalo, ukuba sebandleni akuwona umdlalo. Iziphi izinto ezibone eziyinselelo ongacebisa ngazo omunye umuntu? Rejection. Ungayisabi rejection. Abantu bangakufuni. Ngisho ne-system engakufuni. Abantu bangakholelwa kulento yenzayo. In fact abantu bacabanga ukuthi uyi-scam. Wonke umuntu okwaba successful ube wacatshanga ukuthi uyi-scam. Hayi uqinisile la. Ngisho le ndoda eyenza iFacebook uMark Zuckerberg. Kwathiwa yi-scam. Kwathiwa yi-scam lento. Kuzothathwa abantu ne-information yabantu kodwa namhlanje sonke sikhona kuFacebook. Ngoba manje it has to start in the mind. Uyazi ukhulisa umuntu othile odinga kubuza ukwenza into ethile abantu ayikho lento scam sefuna ukudla imali zethu. Exactly. Qala lapho. And sometimes vele uyahuzuka kodwa as long as you don't reject yourself. May everybody else angakureject kodwa don't reject yourself. So bambelela lapho. So abazalwane kumele babe grounded. Bazi ukuthi kuNkulunkulu samukelekile namaphutha ethu. Iverse engihlale ngiphila ngalo likuma Roma 8:28 lithi konke kusebenzelana kube ngokuhle. So iverse lele belingiphilisa mangiqeda ukuthola irejection mangiqeda ukudla ngike wadliwa neimoto by the way. Wadliwa nemizi A2 esentini yadliwa imizi kodwa konke kusebenzelana kube ngokuhle. And ngirecoverile and I'm still going to recover. So angisayisabi rejection ngoba nginale themba lokuthi konke kusebenzelana kube ngokuhle. Mfundisi wami ungixolele kakhulu ngenxa yokuthi usuku namhlanje lumi kanje kuthiwa kumele siye emagogo. Ngicela usale unika abalaleli ukuthi mhlambe sebeyokumema ngisho einkonzweni zokukhuluma ngezamabhizinisi naseyinkampanini zabo. Utholakala kanjani? Ngitholakala kule email address ethi nolo nolo nolo@wenzile.com nolo@wenzile.com. Phone number it's 072 714 714 1467 1467. yakhe uNolo Phukane
kwi-ofisini lethu, then uzobe siyakudirector kunoma yini oyidinga. Ayike nginibingelele bafethu, ngiyethemba nizwele i-video noma i-audio lapho kukhuluma khona uMamuzanele Mbokazi ongena njalo kuKhozi FM ngamasonto kuze kushaye ihora lika-12 makuyisonto. Kepha uma ngabe iweqelele kusomane sikuphonsela nje izinto eziwubufakazi beyimpilo zabantu, izinto abadlula kuzona, nathi sikwazi ukukhuthaza lesikhathi esibhekene naso lapha eNingizimu Afrika. Ongasiza ngako ukusubscribe, ushare, ucommente, sive uvo lwakho ku channel. Siyabonga kakhulu. Thank you.